Ngiyakutshela ngibuye ukuyothenga amahewu ngigadela abantwana abahluphayo lapha endlini isisterling ngishiye nabo. Yo, inhlanhla yami ngenamhlanje. Yenina, azange ngithi maniceda ukudla nilahlele edustbin. Ubani olahlele lesikero sebanana laphaya? Ngavele ngathukuthela kokugcina, abezwa labantu. 1. Ngikhamanzi, ngiyakutshela bona bayawavala. Mangibuya ngithola ibhakede lisese-empty. Ngifile ngathi inhliziyo yami iyabila. 2. Ngithi ngizifundele iBhayibheli. Ngiyakutshela labantwana bakhipha ama-page. 3. Ngisazirelaxele, ngibone ngomdoko wami uflya. Ngiyakutshela badlala ngawo i-volleyball. Sengikhathele ngifonela umama abo. Mhlambe yena bangammamela. Ngithabsengu, abantwana bakho sebayinkinga, congikhuzele bona mhlambe wena bazokumamela. Kunokuthi abakhuza avela akhuluma into zakhe. Hello. Right, Jude. Ngiyaphila mama. Cela unikuhlehli phone. Hello. Hello, Shekhu, hi. Nginikhumbulile ya? Ya, ngizanibona ke shaba ne. Maye awakhuzi. Ngiyakutshela uJuju ubuye kodlala udibana nalelima ziyalwa untibana mbambisa ama-chips. Bamba la. Abone kumcondo omuhle ukuthi abaleke nawo. Ngiyakutshela uJuju akezwa mshini eze nawo kimi. Mama chips. Wathathephi? Uyafuna or awafuni? Mina. Lo mntwana uyangilinga zange ngisawayeke lama-chips. Injabulo benginayo mangizihleplela. Ngiyakutshela umnikazi wama-chips untibana afike ngokukhulu ukuphazama kweso angithole ngisahlafuna wona. Uthumele lo mntwana. Kodwa udla ama-chips wami gwethu. Kodwa udla ama-chips wami gwethu. Wena ungazi. Ngiyakutshela idecide ukungena la endlini. Ngithi ngisabhekile iphume na2 yamaphakethe womdoko. Ngiyakutshela lo mntwana ungifake enkingeni. I-revenge yalo muntu ivele yangiphathisa ngekhanda. Ju yamazi ugwethu esihlangene. Dona wena ungathengi kulo muntu lo last ungithengisela umdoko obolile. Nyovest ungayenzi lento lo ungathi umdoko wami ubolile kuma customer. Nyovest unyoko yeva. Wayahlala rasa. Ayaskhrima yo. Yo. Ungene indoda la wathatha 2 emidoko. Vele since ungekho sebayazenzela la ekhaya, hayi. Loyo uyangijwayela. Untibana kangiva. Futhi ngiyeza lapha eGoli ngizomsolva loyo. Ngiyakutshela lo mntwana ufuna ukungifaka enkingeni kuyi-Tuesday. Ngiyakutshela cishe ngafa uzithole sekashaya ama-flying kick for ukungisindisa. Ungishayelani? Nongisurvive wena. For loko ngiyayithatha le R1 ngiyothenga ama-snacks ngayo. Adona mina lo ngithenge nge-discount benge ngikhipha 60 rand straight. Ngabe uthenga kamkhize mos kulesi. Lo mkhize mos uzenza ngcono. Kumpe. Ngeva kuthiwa kunotompo. Angabe uyashaya. Ngiyothatha lo mdoko uzongilandela. Ngamyeke Nyovest. Ngiyakutshela ize kimi izoboleka isikhali. Kodwa dona qongboleke iyariki tanga. Naya laphayane maru sheshe ngifuna ukuyisebenzisa. Ithi yoqeda uSteve Ovo ngehariki makafika imthola sazivalele. Yes, asadla umdoko. Awunesibini. Uwe ntombi, ima kancane nyeke. Ngicela niye kuNyovest nongilandela ihariki ngifuna ukuyisebenzisa. uNyovest ulinde waze walinda next ukuphuma uSteve Ovo.
Sawukwatsha selandi ya Rick. Immediately abantwana mabaqeda ukuthatha le yarika ithembile avumba uSteve Ovu ngiyakutshela unenye timing. Ya Ntombi ungibizelanga ehlahla uthini ndoda. Asisale sesiyeka mfethu ngoba sowuphumelele. Uyahlanya ngiphumela amahala wena. Ngiyakutshela ngibhizi ngamalebe ejardini ngizwe umphimbo woma ngithumela abantwana i-cold drink. Indoda enguSteve Ovu isayothenga amancina. Bakusesebabayo manje. Ngiyakutshela mfana uSteve Ovu limbabele lencina angahlanganelwa. Abone kungcono ukuthi avimbe labantwana aqeda ukubaba ngale cold drink engibathume yona. Ngiphuziseni ngiyababela la man emergency ngiyababela. Steve usibona estradini. Wathi yababelwa, wayiphuza yonke. Ngeke ngiyayilanda le bari ungijwayela kabi ngifuna ukuyenza sure ukuthi uyayibhadalela lento ayiyenzile. Ubani? Qedelela. Iqede. Uyangasela. Phuma. Zodibana.